impi yethu lithi iBhayibheli ngapha Ndlovu. Impi yethu lithi iBhayibheli asilwi nenyama negazi. There are forces somewhere alwa nathi. Yezwa bafowethu. Kunabantu abathi mabekubuka abancaphe bengeke baze banqaphe useduze kwabo. Kunabantu abangakufisela okuhle. Noma ungashongo lutho abakuthandi nje. Amen. Babe nesibindi sokuthi yazi angimphiwe. Amen. Abanye they will go to an extent yokuthi bafuna ukuyidestroy impilo yakho one way or the other. Amen. Webazalwane bukhona ukuthakatha emhlabeni. Amen. Ungcono wena mongazi ugazi. Njalo mawuvuka ekseni uvika izinto ongazazi, itaputapa ongazazi. Amen. Emasontweni bukhona ukuthakathi. Uyazi ukuthi umfundisi A athakatha umfundisi B ngoba ibandla lakhe lenza kangcono. Ubhaki imoto. Ahamba impela yofuna umuthi ukuze ezobamba umfundisi B. Ngenxa yokuthi unemoto ezu7 yena kuba imoto ezu2. Inhliziyo yomuntu iyathakatha. Ubona ugqoke kahle angayithandi into egqokile. Abone ngathi bekungangcono ukubika uye. Angakunqomi ngoba unenhliziyo yokuthakathi. Abanye no akakubingeleli ngisho ukuthi ngisho ngadlula la eduze kwakhe akakubingeleli. Lina uzofe uyothi awusefaka istatus rest in peace. Awazi noma lo rest in peace uyajabula yini ukuthi usufile noma ngempela uyazi khona abantu abangabazi basikhulumise njengamanje. Kodwa mhla safa kuthi hawu bengalungile kodwa akazashulisha usawubona kuweplaza. Amen. Mhla wafa bayokuthanda ke ngoba nakusofile. Mawusaphila nje usempini mntakamama. Usempini.